Shalom. When we read in the book of Jeremiah 32 verse number 27, uthi uJeremiah, bheka nginguJehova wayo yonke inyama. Kukhona yini ongangehlula na? Ngifuna ukukhuluma nomuntu olapho ekhaya ongibukele, umuntu othi mprofeti isimo sami sibi, mprofeti ngiyagula, ingane zami akhambi kahle, mprofeti ekhaya akekho osebenzayo siyazama sifuna imisebenzi akulungi, mprofeti na umshado wami uyabhidla. Ngizothi kuwena ayikho futhi into ehlula uNkulunkulu. Makukhona umuntu ongahluleki lo muntu uNkulunkulu. Ngizothi sonke isimo sakho obhekana naso, every problem obhekana nayo namhlanje, yazi ukuthi angeke imehlule uNkulunkulu. uNkulunkulu umuntu ongahluleki, uNkulunkulu asikho isimo esimehlulayo. So even today when you are having that situation obhekana naso, yazi ukuthi uNkulunkulu ayikho into emehlulayo. Imithi yezinyanga ayichitho zabathakathi, imfene eyigijima phezu kwezindlu, amakati agijima phezu kwezindlu, angeke aze impilo yakho ayinqobe ngoba uNkulunkulu akahlula lutho. uNkulunkulu ayikho into engenzeki kuye, uNkulunkulu asikho isimo esingashintshi kuye, uNkulunkulu ayikho into ekuthiwa ibukeka impossible bese ingasashintshi ibe possible. So I want to tell you today ukuthi uNkulunkulu ayikho into emehlulayo, okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka ngoba unguJehova, uNkulunkulu wayo yonke inyama. Lapha ekhaya ungibukele khona unesimo, uyakhala, uyagula, kuhambi kahle namhlanje, uyazama kulungi lutho, ngizothi kuwena uNkulunkulu ayikho into emehlulayo. Okwakho continue to pray. God is with you. God is with you. Kuleso simo leso naso uNkulunkulu uyakubona, kulesimo obhekana naso uNkulunkulu uzongenelela ngoba uNkulunkulu wayo yonke inyama, uNkulunkulu ongahluleki. Shalom.